kunodaba engifuna ukulufunda la olwenzeka ngala eMaritzburg endaweni yakwaSwayimani. Ngezinye zeindaba esake sayibhala. Uzobona ukuthi kubaluleke ngani ukuthi sixwayisa abantu ngejele. Sifuna nokukhombisa ukuthi icala lenzeka kanjani. Kunodaba esake salibhala phambilini epageini olesihloko sithi ngifuna ukuyoqala ngalo owangidlwengula. Ngizolifunda nje. Lapha ePietermaritzburg kwaSwayimani esigodini saseTsheni kunendawo yokucima ukoma. Kunendawo yokucima ukoma lapho eyaziwa ngokuthi yiSeresto or eVukuzakhe Tavern. Ngelinye ilanga ngonyaka ka2019 kungumgqibelo ngayizolo kade kuyiphasika. Kule ndawo kwangena enye insizwa yakhona eTsheni, sizoligodla igama layo. Yangena lensizwa yayizoyiphuzela nje amabhiya ambalwa bese izibuyelela ekhaya kubo. Lensizwa yayineminyaka u26 ngaleso sikhathi. Yayibuyile nje emakhaya ngoba yayinokubuya njalo ngama weekends njengoba isebenza kwenye company eThekwini. Nakhona yayingakaqashwa kodwa yayenza internship okusho ukuthi yayithola istipend. Lensizwa yathi sahlezi nje tavern yaseTsheni. Yathi sahlezi nje lensizwa yaseTsheni ngabo 3 ntambama kwase kungena enye insizwa yakwaMkhize khona kwaSwayimani kodwa yona isesigodini sasoqaqeni. Lensizwa yasoqaqeni ihamba nodade wababili bakwaMkhize izophuza nabo. Labo dade wabo balensizwa yakwaMkhize bayazana nalensizwa yaseTsheni. Babefunda nayo ndawonye esikoleni esisendaweni eSwayimani High School. Kodwa uMkhize akayazi lensizwa yaseTsheni ngoba yena wayethe ukuba mdadlana, iminyaka yakhe yayilapha ko37 uma umbuka. Kuthe uma lensizwa yaseTsheni siyixoxa nalena yasoqaqeni kwatholakala ukuthi zombili lezi insizwa zisebenza enkampanini eyodwa kodwa zihlukene ngama branch ngoba lena yasoqaqeni isebenzela kuyi-branch yaseMaritzburg kanti lena yaseTsheni isebenza kuyi-branch eseThekwini, ihlala eNew German ngasePinetown lapha yangakuLink Road. Emva kokuthi zitholene lezi insizwa ukuthi zisebenza kuyikhampani eyodwa, zabe sezivele zihlala etafuleni elilodwa zaphuza utshwala. Umuntu ke owayesethenga kakhulu utshwala ilensizwa kaMkhize oqaqeni eyayihamba nosisi bayo abawu2. Isho futhi ukuthi intwana ayikhululeke ingathengi lutho ngoba yona ayikaqashwa ngokugcwele, yiyo ezothenga utshwala yona ngoba ipermanent emsebenzini. Kusho ke lensizwa kaMkhize le ehamba nosisi abawu2. Babuthenga utshwala eRest okwaze kwaba kuyavalwa ebusuku ngabo 8. Kwathi uma sekuvaliwe kwabonakala ukuthi lezi insizwa zombili beyisathanda ukuba ndawonye ziphuze ngoba nemali isekhona. Ingaleso sikhathi ke uMkhize wabe sebona ukuthi akuvele kuyiwe edolobheni ePMB kuyophuzwa khona. uMkhize ke lo wayenemali ehamba nosisi bakhe ababili. Yabe sivuma nalensizwa yaseTsheni. Amantombazane lana wawacela uMkhize ukuthi awasale ngoba kungenzeka bona bephuze kuze kuse beze bebuye ngakusasa. uMkhize ke wayehamba ngemoto yakhe wabathatha osisi bakhe wayobabeka kubo oqaqeni. Emva kwalapho yena uMkhize nayo lensizwa yaseTsheni bashaya bachitha bayedolobheni. uMkhize vele uhlala khona edolobheni njengoba esebenza khona ePMB. Ngesikhathi sebebheke ePMB imoto yase ishayelwa ilensizwa yaseTsheni. Kukhomba khona ukuthi uzwano lwabo luhle kakhulu. Njengoba behamba ngemoto bebheke edolobheni labo bobabili, uMkhize lokho exoxa ngomfazi wakhe nezingane
uyachaza nanokuthi umfazi usele ekhaya njengoba bonke bebuyile nje for good, so endlini le akahlala kuyona uMkhize lendle esedolobheni kuyimanje akunamuntu. Angithi ngesikhathi sekuvalwa lapha ya eresto eVukuzakhe Tavern, uMkhize nalensizwa yasetsheni baqale bawuguduza wonke uSwayimani befuna enye indawo nje yokuphuza engakavalwa. Kwabonakala ukuthi ayikho bangayithola. Ilapho kuMkhize wabona khona ukuthi akuyiwe edolobheni ePMB. Elokho exoxa ngomfazi wakhe ke nezingane exoxela lensizwa yasetsheni. Nangempela lezi insizwa zaya kwenye club eseScottville lapha yangaku campus yase UKZN nokuyindawo eyayigcwala kakhulu izitudent zase UKZN. Lezi insizwa ayihlalanga kakhulu kule club. Zabe sezidlulela embali e033 lifestyle. Zafike zahlala khona zaphuza. Lensizwa yasetsheni yayithi umishela amantombazane ayikhalime uMkhize ethi yekela ifebe ndoda. Lensizwa yasetsheni mayishela yayikhuzwa uMkhize lo nemali ethi yekela ifebe ndoda izodlala ngawo. Ethi mina ngizowahlanganisa amantombazana asileyo esizohamba nawo. Nangempela yethembeke lensizwa yasetsheni. Bahlaleke kule ndawo beqhubeke nokuthenga utshwala, uthenga yena uMkhize. Njalo nje uma lensizwa yasetsheni ithi ibiza intombazane ifuna ukukhuluma nayo la, uMkhize avuke ngolaka ethi yeke ifebe ndoda, zikhona izingane eziright esizozibona. Ayina lensizwa yasetsheni igcine ikholwa ukuthi kusho ukuthi kunezifebe kule ndawo uMkhize uzokwazi ukuyizama vele uhlala khona. Kuthe nje ngezikhathi zabo 11 ebusuku, ukhumbula ukuthi yonke lento yenzeka ngawo umgqibelo wempelasonto kaGudi ngo2019. Ngesikhathi ke labo bobabili bese 03 lifestyle embali, wathi uMkhize ngoba vele sekuseduze endlini yakhe eFrance nokuyilapho khona indlu yakhe uMkhize, wathi okungcono abavele beyolala endlini yakhe bese bevuka ekseni bebuyele emakhaya kwaSwayimani. Shothi uMkhize uxoxana lensizwa yasetsheni. Nangempela bebuthenga utshwala abazofike bephuza endlini. Kusathenga yena uMkhize. Vele lensizwa yasetsheni ayisenayo imali. Ibivele iphethe imali encane nje isasuka ekhaya kubo etsheni yokuthi izofika ithenga amabhiya amabili. Bese eyichitha futhi eyamantombazana uMkhize ethi njengoba sebe endlini yakhe akuzukuba lulu ukuhamba namantombazana ngoba omakhelwane bazovele befonela umfazi wakhe lona osemakhaya bemtshela ukuthi endlini kugcwele ifebe bese kuyamshubela. Ayibone nalensizwa yasetsheni ukuthi ngempela amantombazane awayekwe ngoba nalensizwa kwaMkhize nakubiphuza kodwa kusho ukuthi iyazihlonipha nomkayo iyamhlonipha. Nakho phela yalukhasha uma kukhulunywa ngeintombi futhi yona lokho ikhulume ngomfazi wayo waya. Babe sebehamba ke beya eFrance endlini kaMkhize lezi insizwa zombili. Bafike basha isikhathi eside utshwala nakhona ke kwaphuzwa kakhulu. Kwathi kusemnandi kusenjalo wayishintsha indaba uMkhize. Wathi kahle mina insizwa yakithi ngihalela wena, etshena lensizwa le yasetshena ahamba naye. Ithi ke lensizwa yasetsheni yethuka yona yoma ngoba indlela uMkhize awasho ngawo lamagama kwavele kwabonakala ukuthi akadlali. Ithi lensizwa kodwa kwabuye kwaba khona nje lokho ukuthi uyadlala uMkhize. Kodwa wabiye waphinda futhi uMkhize washo kwagcwala umlomo wathi mina ngihalela wena. Ayithi lensizwa yabe simtshena uMkhize ukuthi yona ayisona isitabane. Kwabe ithi intile emsileni. Ithi lensizwa yasetsheni wavele wabhoka ngolaka uMkhize waphenduka isilwane uqobo lwaso. Ngawo lo mnyama avela akukhipha isibhamu uMkhize asikhokhe fast ayikhombe esimongweni kulensizwa yasetsheni bese ethi ayikhumule. Ithi yaqala yagoloza nayo lensizwa kodwa wavele wadinwa kakhulu uMkhize. Nayo lensizwa yabona ukuthi lo muntu ufuna ukuyidubula ngempela. Ithi ke lensizwa enye yezinto ezayethusa kakhulu ukuthi uMkhize wavele wathi uma ungakhumuli mangithanda ngizovela ngimemeze ngithi nasi isigebengu engisifica endlini yami bese ngiyakudubula.
Uthi-ke uMkhize, uma ngike ngamemeza kuzophuma wonke umphakathi wakuleli lokishi ukubulale ngenduku uqede lapho ukushise ngoba vele awaziwa umuntu wena kule ndawo. Lokhu kusho nje uMkhize uyabonakala ukuthi akadlali. Nangempela lensizwa yasetsheni yathi umithi iyacabanga yabona ukuthi vele ayaziwa umuntu ngempela kule ndawo, nayo ayazi umuntu futhi iyaqala nanokuza kule ndawo futhi ifike kusebusuku. Ithi yalehlisa ibhlukwe wathi uMkhize alikhiphe nje ilisusa straight lonke, nangempela yalisusa yakhumula ianda. Ithi lensizwa yenza konke nje yenza konke lokhu nje iyazizwa ukuthi isiyaqhaqhazela. Ithi-ke yathi mayiqeda ukukhumula ianda wathi uMkhize ayidunusa ayibhekile, nangempela yadunusa wadonsa uVaseline uMkhize wawubhixa kuyona ngemuva, naye wazibhixa la ngaphambili. Ithi lensizwa ngalowo mzuzu iyasizwa isibhamu sibanda esiphundu futhi iyabona ukuthi umike yazama ukuthile uzovele idubula uMkhize ngoba uzobe engasayethembi kwayona-ke manje. Ithi kwathi nje eseqedile ukuzibhixa ngoVaselina ngaphambili uMkhize wabe selifaka. Ithi lensizwa selokhu yazalwa yayiqala ukuza ubuhlungu obufana nalobuya. Ithi yathi yazama ukuvuka wathi uMkhize uma nje ike yaphinde yazama ukuvuka uzoyichitha ubuchopho. Waqhubeka walishiqeka. Ngalowo mzuzu uyezwakala yena uMkhize ukuthi uya-enjoya njengoba lingena nje. Ithi-ke lensizwa wafenda kabili kathathu uMkhize kwasho ukuthi kubuhlungu. Kwasho ukuthi ubuhlungu ebuzwayo lensizwa bungaphezulu kokubekezela. Uthi yazama futhi ukufuna ukuguquka ukugubula uMkhize, kodwa wathi uMkhize uma nje-ke yathi nyaka ubuchopho sezobuchitha phansi ngempela-ke manje. Ithi ngaleso sikhathi iguqe ngamadolo uMkhize ungene ngemuva njengaku-dog style. Waqhubeka uMkhize wafenda lapho isilizwa ukuthi selingene lonke manje. Futhi lento indlela ebuhlungu ngayo nanokuthi lento ayikazi ibe khona, ayikazi yenziwe, yenza ukuthi akusabekezeleli lokwa ngempela. Ithi lensizwa ayisazi isibindi esingakaya ukuthi yasithathaphi ngoba yavele yagxuma. Ithi yavele yagxuma uhafu yayoma lapha yabuqamama. Wasondela uMkhize elokhu eshila ukuthi uzoyidubula, kodwa yavele yamphushela lapha nasi isibhamu sakhe yathi ngidubula ungibulale umfuna ukungibulala. Ithi uMkhize waqala wehlisizwe kodwa engayekile uyikhomba ngesibhamu ekhanda elokhu eshila ukuthi uzoyidubula ngempela-ke manje. Ithi lensizwa yabutha ibhuluke layo yavula umnyango yaphuma ngesamagundwane ingasenandaba noma uMkhize engayidubula. Ithi isikhathi cishe kwakungabo 2 entathakusa. Ithi yaphuma yantunta ilokishi lonke laseFrance ihamba ikhala ingazi nanokuthi usizo izolithola phi ngoba into eyayiyesaba kakhulu ukuthi uMkhize mhlambe uzoyilandela ayidubule ngoba vele njengoba seyiqalile nje impi sekuyomele ayiphethe. Ithi yantunta yaze yangena komunye umuzi yalubika udaba lwayo bangayikholwa kwaze kwaphoqa ukuthi ibakhombise la okuphuma khona igazi ngoba ithi lensizwa kwasekopha nala ngemuva. Ithi yasizwela isalukazi sakulomuzi. Ithi sayizwela isalukazi sakulomuzi sayikholwa lensizwa sabe sesikhipha imali lesisalukazi yokuthi lensizwa igibele ifike edolobheni eMaritzburg bese ibona ukuthi yenze njani. Ithi-ke lensizwa yathi uma ifike edolobheni yakhumbula intombi yayo ese-UKZN campus lapha ya eScottsville. Yayifonela yalichaza udaba lwayo kule ntombi kodwa ayikaze ithi vu eyokudlwengulwa. Yavele yathi ibibanjwa abafana inkunzi bayilimaza. Vele negazi likhona lapha einqeni. Nangempela intombi yagibela yeze edolobheni yafike yayinikeza imali yokugibela iye ekhaya. Lensizwa yasetsheni yayingawuphethe uwallet wayo, ngisho namakhadi asebhenki yayingawaphethe ngoba yayiphume ekhaya iya eresto izoshesha ibuye kanti izoficana nalomkhize lo ohamba namantombazana kubo. Ithi-ke lensizwa le ndaba ayikaze itshele umuntu. Ngingoqala mina
ukungixoxela le ndaba. Nakhona ithi yenzela ukuthi okungenani igonyuluke ngoba yakha intukuthelo kuyona ngaphakathi, futhi ithi ayifunanga ngisho ukuvula icala ngoba leli hlazo elenzeka kuyona la lizokwaziwa yiwo wonke umuntu endaweni, ngisho nabakubo wayo imbala babezokwazi. Ithi kusukela kwenzeke lesi sigameko yavele yaba ngomunye umuntu, yaba nenhliziyo embi kangangokuthi kuze kube yimanje ayisenayo umuntu ethandana naye ngoba isibashaya kakhulu abantu ethandana nabo ngenxa yalento ukuthelo eyakhandwa yilento eyenziwe uMkhize kuyona. Ithi-ke lensizwa kuthe nje last year ngamaholidi kaDisemba yabanjwa inkunzi ngabafana ebaziyo, bayigwaza, bayiphuca imali namakhadi, bayikhipha yonke imali yayo ebhenki, yawabikela amaphoyisa kodwa kuze kube manje ngababoshiwe laba bafana. Kanti emva kokubanjwa kwenkunzi ngoDisemba 2020 yayikade isanda kubona uMkhize eThekwini e-ICC emcimbini wasemsebenzini wokuvala unyaka. Angithi uma kuvalwa unyaka kuhlangana wonke ama-branch, ithi kodwa yena uMkhize akayibonanga. Okubuhlungu-ke kakhulu okushiwo yilensizwa ukuthi isisithengile isibhamu sokudubula laba bafana abayigwazile, bayibamba inkunzi, bayiphuca nemali. Kodwa ithi yayifungile ukuthi uma ificwa isimo sokubulala umuntu iyoqala ngoMkhize kuqala ngoba akasuyena owakude, ngowasoqaqeni okuyisigodi esingekho kude kakhulu uma usuke etsheni. Indaba inzima kakhulu kumnikazi wayo njengoba ethi into-ke esifike yamdida kakhulu, yamdida ikhanda ukufunda iy'ndaba esiyibhalayo ephejini lethu zasejele. Akasazi noma eqhubeke nokubulala uMkhize nabafana laba bambamba inkunzi noma eyeke ngoba indlela asehlukumezeke ngakhona empilweni yakhe ngenxa yokudlwengulwa uMkhize, ziningi izinto esezimoshakele ezingasezokulungiseka. Iyaphela la le ndaba.